Ngani zakwethu, angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi uqala ukufika leli khasi, cela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Sekuvele-ke iy'ndaba ezithi Ukhozi FM uchithe u-Ayanda Msweli laphana kuyithinta ezesiminyaminyekwane kuyithinta ezomgwaqo. Lwabe-ke seliqasha intokazi entsha ephuma laphana emsakazweni Gagasi FM nokuyintokazi uNokwanda Thema. Kuvela ukuthi kusukela ziwu-1 ku-April kwinyanga ezoqala uyena uNokwanda Thema ozobe seshayela uhlelo obelenziwa u-Ayanda Msweli oluthinta ezemgwaqo kanye oluthinta isiminyaminya. Ngani zakwethu, ngale nje ukukhuluma kakhulu ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho ukuthi wena ngabe uthi ngalezo inguquko ezenziwe Ukhozi FM. Kuvela ukuthi Ukhozi FM alibange lisayivuselela inkontileka ka-Ayanda Msweli kanyaka ka-2026, kanti-ke baningi abasakazi abachithiwe kuwo lo msakazo, okubalwa kuwo oSigqemeza, oSiphongolishi, kubalwa oZidladla kanye nabanye abasakazi abaningi okuvela ukuthi ababuyi kulo msakazo, kanti-ke abanye bengakaveli ukuthi ngabe kuqhubakalani ngabo, okubalwa kubo abasakazi abafana noKing Sifiso. Lezi ndaba-ke zivezwe ephephandaba elikhulu Isolezwe. Ngani zakwethu, ngale nje ukukhuluma kakhulu, ngicela ukuthi ngiqale ukufika likhasi, ngicela uzofanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Mina nawe asidibane kwi-video elandelayo.